Iveni iyenze njani? Injini sukuyashisa phelelwa amandla esiyama. Hawu. Kuthe bungafaka ngamanzi. Iradiator ibingenawo amanzi. Ngoba iradiator ibinembobo. beyinembobo. Oh, ngiyabona. Beyinembobo. Friday. Yeah. Yashona la. Asa. Selitshonile vele. Was. Cha. Cha. Kunini siyahamba? Simon. Mina ngikhathele Simon. Nakhona le ndawo le iyathosana. Friday. Sekude lesiya khona. Futhi akho lutho la. Waza Sam. Simon, ungabe ungishiya. Was. Oh. Wait! Simon! Yini lo? Okhala. Hayi suka. Ungushe le. Impungushe. Ya. Kuba Sam. Impungushe. Wasukum. Sam. Awuzithusa.
sanibonani. Yebo. Besacela ukubuza iplaza la kaBhengu ukuthi singalithola. Ikude kangakanani? Iplazi kwaBhengu. Yeah. Ngifuna ukwazi ukuthi likude kangakanani kusuka la. Ikona esikucelayo lo. Oh. Dale landa. Niyazi ukuthi leyo ndawo inepoki. Yini? Lalelani. Le ndawo isabeka kangaka nje na. Isipoki sakhona kwaBhengu lapho. Nezinyeke nje ningi zendawo. Hayi, akungenwa. Mfethu. Mina ngikholelwa ibhokini. Ungabe kude kangakanani? Awukholelwa ebhokini? Ungabe kude kangakanani? Niyabona ke. Ngoba nifuna ukwazi. Nizolandela nansi imino yami, niyabo? Yebo. Niyabona lapha phambili. Nizohamba nihambe njalo ngalomgwaqo. Niyezwa kahle? Yeah. Nithi manifike emathuneni. Bese nithatha isinqele. Enithatha isinqele nje nohamba imayile elilodwa. Nobe senibona. Ngisho ngabe usebenza sekusini ungabona la. Siyabonga. Friday. Asam. Emathuneni. Angazi ukuthi kungani baye emzini kaBhengu. Impela. Kodwa uyambona lo munye. Ngenzeka ukuthi umfana kaBhengu. Lo munye umbonile ngesikhathi ukhuluma ngendaba ezibhoko ukuthi usabe kanjani. Uthe phela loya. Lalela la. Konke engifikelayo. UNtombi wangitshela ukuthi wathola incwadi evela kuSimon umfana kaJoshua. Unginika umqondo othize lokho. Asenze nje. Asihambe. Awusho baba, sekuyisikhatsini manje. Oh, Pasify. Awusho ndodakazi. Sekade abasezi laba. Cha baba, bayeza. Encwadini angibhalela yona, wathi noma ikanjani namhlanje uyeza. Futhi uzobe ehamba nomngani wakhe uFriday. Igama esihlekisayo ke lelo. Angiyiboni into ehlekisayo lapho mina baba. Gabu Rufus iyayazi ngale ndaba. Bekuyashwa manje. Labantu abakafiki namanje. Kusho mhlamba abasezi. Baba, ngisaba ngiselukhi ukuze bakwazi ukungena endlini. Angiboni ukuthi uRufus angayithanda le ndaba bengasayizwe. Uthubela abantu besilisa ababili, wena uwedwa. Angiyena kaRufus mina, njoba wonke lamaplazi lawo kwawakhe. Ungakhohle phela ukuthi ngakwethembisa yena. Iphutha lelo baba. Angishadile mina naye. Khumbula, unemali eningi. Neyimoto. Kanti futhi unomuzi omkhulu omuhle. Kula. Yebo. Ubaba wazakhela lendlu le. Nami futhi ngokunjalo. Angisoze ngayidayisa. Uyabona lendlu ukuthi injani. Lendlu le sengathi kunezipoki. Wena ubulindeleni. Mina ngeke ngilale la. Angeke mina. Lungile. Uma ungafuni ukulala endlini, uzolala lapha. Kodwa isipoki soyibonela wena. Simon, ngilinde. Ungawushiye. Konke lokho kubalayo baba, kuntshontshile. Kufanele ngabe usejele.
Kuba ngcono ukuthi uzame imizamo ethile. Akinamagqubu naye. Yazi baba, uzofanele uthole iphutha elithile kuyena ukuze ukhululeke. Baba, ngicabanga ukubahambisela isikhiye. Uqaphele. Ukushuthi kuba hey Simon beka lapha ya isibongo Simon beka Simon Friday lalela akho lutho la thina asingene endlini manje sikwazi sigeze kahle sibe clean singahlali lemnyango asambe singene endlini uhluthilele la ndoda Kazi hluthilele sila akho lutho asibuyele ekhaya yikhaya lethu leli Ngabe nibhekile? Ngiyaxolisa ukuniphakamisa. Senze nathuka kangaka. Alungile sisomkhulu mina nginguSimon Bhengu umngani wami uFriday Ngiyajabula ukunazi. Mina nginguNtombi Mkhize. Friday lona Nginilethela ukhiye okuvula eminyango. siyabonga sisi bese ngixakile nje ukuthi sizongena kanjani la endlini ebusuku Lo wokuvula lo mnyango, abanye bangaphakathi. siyabonga Yazi, bengicamthi ngizofika ngihamba ngemoto. ya sisi kunjalo besihamba ngayo kodwa manje siphukele le kude manje sabona ayikho into esizoyenza asishanga ucitshwana nakhona hlangana neziphuphu ezimbili basidukisa kungakho siphuzile ukufika Awu, koze kwabuhlungu-ke lokho. asingene endlini Khona isibane sihlala phezu kwetafula. Ngcono ngibheke umentshisi khona ngizokhanyisa. Imani lana. Ngcono-ke sekuyakhanya manje. Uzani?
Madoda, ngoba le ndawo ingcolile nje. Akumangalisi. Phela sekwaphela iy'nyanga ey'ntathu ubaba wakhe washona. Ithina bokuqala ukungena kulendlu. Kwenzenjani? Isibuki! Kodwa yini ngawe? Hayi. Uyayisaba indawo emnyama. Kanti nesiboko uyasisaba futhi. Mhlawumbe nesiboko lesi. Friday. Naso isiboko. Angobe yazibonela njani? Yonke lento le ngiyayibekezelela. Awena. Lalanda. Khona ngisafuna ukubheka phezulu. Ngabe niyafuna ungilandela? Yebo, yebo. Landeleni. Iyathusa le ndawo. Cha, akunjalo. Asambeni. Mmeleni. Mmeleni. Friday. Zolala. La. Engekho. Ya. Ukuthi uzala. Simon, ungashiya. Simon, uzolala wena. Ngala. Indlu kababa. Landeleni. Ngoba ngishiye impela. Indlu kababa. Ha?
Ngiyatholisa. Kuba yami. Brother, yeah. Ama-postman enzansi sobe siwathatha. Okwamanje asode ngisukule. Bulawa inkemane. Nami ngilambile. Indlu kababa le. Kawungitshele kala madoda amabili esihlangane nawo endleleni. Asikhombisa nendlela eza la ekhaya. Awachazi ukuthi benjani. Kahle ke Ntombi. Yabona la madoda la bahamba ngemoto enhle. Thina singangeke sikwazi ukuyithenga. Omunye singathula amehlo uthe. Emkhulu ngomzimba. Omunye omncane ngomzimba ubheka uthe. Hawo yena madoda la esihlangane nawo izolo. Oh, yazi ufana nobani? No Rufus no Joseph umngani wakhe. Hawu. Pho. Lo Rufus lo uphila ngani? Ungumphanga. Wonke umuntu kule ndawo ukweleta uRufus. Ngisho nobaba imbali. Uyazi nje indawo eningi la eyakhe. Ngisho nale imbali uyayifuna. Ngitheni angisho lo muntu kuyikomiki. Hawu baba. Ngiyaxolisa. Mina ke usathini Mkhize. Lo ke indodakazi yami. Sabona ndodakazi. Hayi. Ay, wangilimaza. Awu. Sergeant Mkhize. Yini ngalo Rufus lo? Ifuna uzothatha iplaza la. Ngiyacabanga ukuthi ubaba wakho waboleka imali ke. Ubaba wakhokhela le plaza ngocash. Uma ngabe lo Rufus lo ezofika uzongena la, afika thatha iplaza kalula nje kanjalo. Uzoyilwela le ndawo. Kakhulu futhi. Lalela Simon. Ngipheka ukudla okuningi namhlanje ekhaya. Unganjani wena no Friday nifike nizodla kanye nathi? Hawu. Ngeke nisapheka. Akulungile. Asambeni. Engikhathele ukudla iphalishi yonke imini iphalishi wena. Sekakubile kakhulu
Uhlekani? Kihlaka wena. Awubheka. Le ngubo yakho awusho. Wayithatha. Usho le? Ingubo yami yokulala. Hey Simon. Ngabe sekulungela ukuhamba? Ake nisinikeze umzuzwana nje. Lungile Simon, sheshisa. Ngoba safi. Siyaphi? Siyothenga ukudla noma sobulawa indlala. Ngithanda nokudla nami futhi. Kulungile, uzayogqoka. Ebe nomoya phansi kodwa. Ungakhohle ukuthi uRufus yena ndoda yakho. Angimthandi. Uyisigebengu kabi loyo. Webaba, umkweleta malini? Angimkweleti lutho. Oyindaba mina kufanele ngishade naye. Khumbula phela ukuthi isethembiso. Kanti futhi uzoba siqhumamakazi uma ushade naye. Hayi umezophinda aboshwe. Ngingamane ngife. Baba, ngicela ungitshelele ukuthi ngicela ahlukane nami. Angimdingi. Lokho sizokubona. Asawa. Sanibonani. Yebo, sanibonani Friday no Simon.
Siyabonga Khabazi. Hayi ndodakazi, ungahlala isikhathi eside. Ntambama nje uzofika uRufus. Ndlela kahle Khabazi. Bonga kakhulu. Ukwanda kaloyo mthaka. Awutshele ngalo Rufus. Isigebengu kabi loyo. Uyazi, angenza noma yini into ayithandayo ukuze athole imali. Ngisaphandle. Ngiyoqokelela izinkuni. Kwazi kuyenza umlilo, pheke. Sengathi akunankuni lapha. Luya. Awusho. Singayisebenzisa kanjani izinkuni? Sinogesi. Kuba Kuneyinkulumo ezithi uboleka abantu imali. Bese thatha amatayitela abo awagcine njengesibambiso. Uma bengasamkhokheli imali, hawu uyayishaqa leyo ndawo kube yakhe. kepha ukwenza kanjani mama? Le ndaba iyindidi impela. Yazi indlela awuhlupho ngayo. Uhlupho nje la endabeni zemihlaba. Futhi nabantu angazi ngempela basuke belingwe yini ukuze balahlekelwe imihlaba yabo ngale ndlela. Usho ukuthi uma bengakwazi ukhipha le ncwadi zemhlaba amatayitela lapho. Mana bakhomba indlela nje abese idla kanjani imhlaba. Awu, into enjalo nje. Yazi okubuhlungu kakhulu ukuthi ubaba wathembisa ngami kuyena. Hey, wena. Usho ukuthi wena uzoshothela lo muntu lo Rufus. Manje usefuna nale ndawo le. Angayithola kalula kabi. Wena kufanele ube nesiqiniseko sokuthi incwadi ikhona ngempela nokuthi ubaba wakho wamkhokhela imali yakhe. Simon, kufanele zizame ngizama. Ngeke azazazi ayithole le ndawo. Lokho ngiyakuthembisa. Yebo kamkhize. Yebo mkhize. Nalokho kumfana kaJoshua sekukhona endaweni. Uthi ngibona sengathi kuzohlala. Impela ngathi kuzohlala ikhashana. Kunjalo khona. Khona lokho. Wemkhize. Uyazi ukuthi iplazi kaJoshua lithi mina. Ntombi ndodakazi yakho. Yami. Uma kungenzeki lokho, uyazi ukuthi kuzokwenzekani lokho. Dalela. Sikhathele ukuphatha. Kale njalo ukuphatha umlemsela. Lemsela. Lemphula. Nginomsebenzi engwendala manje ngibona. Yonke le ndawo ethi mina. Konke la. Yonke le ndawo, yonke. Ethi mina, no. Konke uzokuhlala. Umhlaba wakhe. Yonke le ndawo yami.
Yini? Usubona isipoke. Uboneni pho? Phandle. Amadoda esiwabona izulu amabili. Upho aphandle phambili. Oh, Urufus, awufundokuthula. Cha. Angifuni ukuthi akubone ukuthi ulila. Mina noFriday sizoyimnyama. Siyobona ukuthi ufunani. Ya, khala ngani? Asikhali. Manje anganomsa ngibona yini? Ngakhohlwa kanjani? Hamba. Uyabona njengoba ngilana nje. Ngizonazisa ukuthi njengoba nihlala kule ndawo nje. Eyami. Njengoba nilana nje niyafola. Sizwana? Le ndawo le kwake kababa. Manje sokuyami. Lo ngifakazela yini? Kuwena ofuhlayo. Akunjalo. Mina ngaboleka lokho kuyihla imali kuhlupheka. Manje kwahluleka ukuyikhokha, ayikho nami engayenza ikho ukuthi ngiyithathe indawo. Ya. Uhlala ukwenza ukukulungela. Yabona le ndawo le. Nginencwadi eyisho indawo le. Ya! Lalela lana wena. Uyisho ungikweleta imali eningani? Uyangizwa kahle? Uma ngabe kusasa ngo-5 o'clock ningayikhokhi le mali kimina, ithatha yonke le ndawo kube yami. Uyangizwa? Phuma! Ewe, uvile bathi phuma, hamba. Ngingakakhohlwa nje, ngikangabona nje uhamba nontombi yami. Ngibone ngiyokwenza yona. Samba wena. Hey, sengisho ngikhohlwa. 5 o'clock kusasa. Kubanda. Uyizweleke nawe. Kusho ukuthi yona ndlela asebenza ngayo leyo. So fanele sithole incwadi esiqiniseko sokuthi le ndawo ekababa wakho. Nokuthi futhi ubaba wakho amkhokhele imali yakhe. Makungenjalo uzoyiswela le ndawo. Futhi uzophinda athumele yena ubaba ukuthi azokuxosha lana. Pho, ngizoqala kubheka. Angathi nokuthi ubaba amaresidi wabekaphi. Ungakhathazeki. Soyithola le ncwadi. Nganjalo uqala ubheke ekamereni kababa wakho kuleli tafula abhalela kulona. Usungabhekaki nje nakwezinye indawo. Uma ke ngatholi lutho nje. Uyabona le ndawo sekweyakho. Fanele uyilwele. Asiqaphe. Le ndawo le angisoze ngayinikeza isigeleke leso. Kakhulu. Kusho ukuthi ningabe nibhekaki. Mina ngisamba ngiyonenzela ukudla, ngizonilethela kona phezulu. Friday. Yebo. Rezelweni. Sam. Bheka. Wenza ipalishi eningi. Nenyama eningi edlula ipalishi. Awuzuyilambile mntana sekhaya. Nekhofi ngibhekile enkulu. Yebo, kulungile. Alright. Simon, awubhekela ukuthi Hayi, akuyona. akuyona. No.
isikhathi sokudla manje bafowethu. Hawu, siyabonga intombi, hawu. Bese ngike ngathi ukubheka lapha ekhishini. Ngiyatholani? Ngiyabona into. Ngiyabona. Ngiyabona. Utholeni? Angitholanga lutho. Kufanele ngihambe manje ngiyophekela ubaba. Uzofika ntambama uzivakashele. Nami kanjani nkosazana ngizolona. Kuhle lokho, kusho ukuthi ngizobona ngawe. Yani. Awuba kafu intombi. Manzi yami, yebo. Shaka. Yebo. Yebo mfethu. Uyayazi into ezofana kaBhengu kumina namhlanje. Umfana kaBhengu nomunye umuntu ongasile njengathi usebenza esekisini. Bangiphushile bangigcosha endaweni yami. Bathi ngiphume ngabe. Awuhle. Wena-ke silona somhlolo. Wase wezinjani? Ngenza njani wani? Ngithe 5 o'clock kusasa. Mabe ngayikhipha imali. Bakhomba inkaba. Uyazika wena umsebenzi njani ingakho kila. Lela wena. Akuzi kuba lula. Ngoba lo mfana kaBhengu ngeke ngiyaza kodwa. Enziwa yini ungabhudluki? Uma phela ngabhudluki kuzofuneka wena umenza ngedluke ngomthetho. Awutshelele uma mina ngakufunile lokho. Uma wena ungakufuni lokho Mkhize. Kulungile phela. Wena uzokhokha yonke imali yami ongikweleta yona. Kade ngakusiza phela. Ebese ngithatha lonke iplasi lakho nontombi futhi abo wami. Rufus, phuma la. Phuma la endlini yami. Phuma! Phuma! Hey, wemkhize. Uyazi ukuthi mina ngakubekela uhlezi khona? Uyazi ukuthi mina ngikhokhela imali? Inhliziyo yakho iyakutshela ukuthi iyakubopha. Ubungela kimina isimanje somgunyathi. Wena Rufus, phuma la. Mkhize, usale kahle. Ya. uRufus Ndini lona. Uyayithi masebonile ukuthi amatayitela babekaphi. Bese yaqhekeza yontshontsha. Noma athumele omunye wabantu bakhe. Ngikhuluma nje omunye uphakathi. Uba loyo baba. Kisho Henry phela. Ake sidlule lapha. Uma laba nikazi bale ndawo bengayivezi ubufakazi. Uyavena ithatha indawo bese yidlibe yakhe. Wena ungeniswa yini kule nto? Ngimkoleta imali. Manje ngiphoqelela ukuthi ngenze lo msebenzi wakhe ongasile. Ngoba uma ngayikhokhi le mali yakhe uzodla yonke indawo yami. Kungabe ubaba emkweleta yini? Bayimkweleta imali. Kodwa emva kokuthi uma wakhe eseshonile, wasembuyisele yonke imali yakhe. Pho, uRufus ufunani eplazini lami? Uqhandela kwesakhe.
Ngicabanga ukuthi ngiyolala manje. Ngizokubona kusasa. Uma ngabe khona okudingayo, ungitshela. Ngiyabonga. Ngizokwenza. Ngathi kuzoba ngcono siyohlala kuVrani. Pholile khona. Lungile. Umsindo uyazwa angitshela kungenzeka nibakhona endlini nokungenzeka kodwa ke ngicabanga ukuthi lesi silima sasesekuseni sihlezi sodwa sisodwa nje ashone khona
Isiboko ubani? Ubaba wakho umone lapha phansi. Ubaba wami ngasemlilweni. Wena ubufuna lapha enzansi ngalesikhathi ebusuku. Izobantu banyakaza mase ngithi gqe ngabona nabantu babini. Abantu ababili benza Bamile bangibhekile nami ngababheka babaleka. bapho manje. Angazi ukuthi baphi. Ubese bebaleka. Babo. Angibazi ukuthi obobani. Ngana hambe ulala kolutho la. Simon, mina ngiyasaba mina impela. Hambe ulala. Hawu. Hamba. No. People. Lenze ukuthi khona uphawa lenzayo. Olishoyo ukuthi ikuphi lencwadi esiyifunayo. Uma ngabe wakwenza lokho. Asitshela uFriday abuze sibokile. Ini? No, Satan uyangivelela. Uthi ikhulume nesiboko ngisibuze ukuthi ziphi incwadi mina. Ungajabulela yena uSimon elahlekelwa iplazi lakhe. Cha, angeke ngijabule. Ungani wami alahlekelwe iplazi. Pho manje usabani? Cha. Ngesikwenze lutho isipoki. Ngifisa kabi ukusibona. Nami futhi unjalo ngaphelisa. Asambe sofuna kwenye indawo. Udonsa manje. Awunamali. Phezulu ubale. Kazi bahlala. Mina ngikhuluma nesiboko. Ngikhuluma nesiboko. Yini? Hawu. Sekufika uSathane ngeqobo lakhe. Ntombi. Cabanga ukuthi ungene endlini. Ngaphambi kokuba kubone. Ngesasiza lokho. Mina sengingowakho. Into oqala ubaba naye ayikho into abangayenza ngalokho. Uyayibona into engibonayo umkhesi? Rufus, amahlama yona impumputhi. Hayi ukuthi amehlo akho yona impumputhi. Uyahluleka wena ukuze umsebenzi wakho. Uyazi ukuthini? Wena uyehluleka ukwenza umsebenzi wakho. Rufus, umsebenzi wami ngiyawazi. Usungitshela ngomsebenzi wami. Oh, sokwanele. Imani khona lapha. Rufus. Ufunanda. Ngifunanda. Eyami le ndawo yonke ngizokutshela ukuthi angisakudingi la kule ndawo. Anginalutho lwakho. Wena Rufus izolo ufike la waqhekeza. Lalela lana wena. Mina nginezincwadi ezishoyo ukuthi ubaba wakho ungikweleta imali. Asikweleti lutho. Baba wakhe usewafa. Sibheka wona ama-receipt ashoyo ukuthi wakukhokhela imali. Habe. Ngiyalingwa yini? Lokho ave kwathanda madoda. Wentombi,
Ufunani nala? Angiyeno wakho mina. Lalela la. Sizobona ke into engitshela yona mina ukuthi angindingi la. Iplaza lami. Ukuthi khona incwadi eyishoyo ukuthi leli plaza lami noma zikho akusondaba yini le. Nonke la. Hambani. Wena Mkhize. Awushayise ngathi wenza umsebenzi wakho manje. Wesayi. Bhala itateli sutholile. Cha. Angakalitholi. Uma ngabe sengilitholile, konje. Uma ngabe thina sihlo Naku izokwenza. Simon, ngizokunikeza isikhathi kuzube kusasa. Uma ungawatholanga, kusho le ndawo yonke izobuyela kuRufus. Sizwana? Hawu baba. Mkhize. Umthetho uthi Hayibo. Ngiyawazi mina umthetho. Imina umshaya umthetho la. womkhize. Angathi uzosola. Ngiyakutshela. Joseph, asamba. Simon, usalele isikhathi esincane kabi. Ngiyabonga. Awuthanda ikhofi? Ngiyabonga. Sefanele ngihambe manje ekhaya. Untombi fanele upheka. Simon, ungafika ekhaya khona ngifuna ukutshela kona. Ngizokwenza lokho. Ngiyabonga. Ntombi, kusambe. Ingabe uFriday wenzani lapha endlini? Kusho ukuthi incwadi ingapha ya. Awuthi ngilale. Habe. Ingenzeka. Yiyo le ncwadi besifunda.
Hayi loyo. Khona ukudala ukuthola. Yakhona manje athi mhlamba amashi bheka. Ngisho baba ukuthi uyafoka. Ngeke nje zamvuza. Ntombi, shonani ngapha. Mina ngizoshona ngapha. Ngiyajabula-ke baba ngoba usuyizwele. Layelanda, nina nobabili ngenani ngaphakathi. Ngoba sesimbambile lo munye, ngizosala ngibhekana nalona. Kulungile baba. Mkhize. Thina safuna ukuyophuza ikhofi endlini. Ungasilandela mafuna. Hayi kulungile, ngiyeza khona manje. Kulungile. Ayibona. Daddy! Ngicela ukuthi sokunjalo futhi kuyaphila. Ithini? Yini lo ifundayo? Hayi incwadi njena lo, incwadi engiphiwe. Uyabona ukuthi le ncwadi le eyakho. Oh, wethathe. Yabona le isipooky. Yiyo sinkonzali. Hamba lapha uvule. Uzothola incwadi. Yiyo
Yiyo leyo besifuna ngisho. Kade ufihlwe kuphi? Yabona la leyifihlwe khona. Esangathi mawuphuma kanje. Ugudle njalo. Ngibona. Khona umnyango. Yazi umnyango uyazivulela nje. Yazi yini Simon? Le bhuka le beyifihlele wena. Manje ubaba wakho embiza njalo afike ngibona ukuthi iphi le ncwadi. Manje mina ngaphuka wangithatha wangibonisa yona ngayithatha. Yewuyile kababa lokugcina le. Hey, ngiyethemba ubaba uzojabula kakhulu mayibona. Na futhi ngokunjalo ngiyathemba ukuthi sokuzamenza manje aphumule lekho. Yeah. Nami ngicabanga kanjalo. Yeah, nami. Yeah. Hey!